Kusuka la ngiyala ngihlala khona it's 50 kilograms. Kusukela endlini ngithabelela yona. Asuke endlini ngazabheka. Ngaze ngazofika la imini. Amen. Angihlabeleli ingoma ngokuyazi, ngihlabelela ingoma ngokuyiphila. Amen. So egameni lenkosi uJesu bazalwane. Amen. Nami ngiyathanda kuba senkazimulweni. At the end of the day, sitholakale nami ngingobani. So ngizobonga phezu kwakho konke umuntu othi mayihamba abhekane naye. Amen. Inkosi ikubambe ngesandla. Amen. Ikusize. Ngisho ukuthi impilo yami kungathiwa ngiyashintana nomunye umuntu 2 hours izobiyenela ungangiphindisela ukuthi hayi ngona uthatha into yakho ndoda. Ngoba uJesu ethembekile bazalwane. Amen. Bengisakhuluma noKonyana izolo ngathi ubuhlungu yebo kodwa ungangibuza ukuthi uNkulunkulu awususe into obuhlungu ngathi ngcono aphiyeke sengifundile ukuphila. Amen. Amen. Sekuyiva lami uApostle Paul mayikhuluma athi Nkosi kuyangihlaba athi uNkulunkulu my grace. Hallelujah. Sinetha kodwa isimanga ukuthi angifisi ukuthi akhiphe uNkulunkulu. Nginalento ukuthi lento le yiyo engigcina la elayini. Amen. Kazi unani. Ekugcinile kuNkulunkulu unani. Amen. Unani ekugcinile kuNkulunkulu. Jesus. Usathana usuke efuna ukukushintshela i-confession yakho noma ubufakazi bakho noma i-focus. Amen. Kunokuthi uthi udumo kuNkulunkulu wena umkhuleko wakho everyday sekunkosi Isusa. Nkosi Isusa. Nkosi Isusa. Akukho la yakhona ngoba umile endaweni eyodwa. Amen. Yeka ukuthi uzoyisusa noma akayisusa. Hamba wena. Udumo. Amen. Amen. Glory. Hallelujah. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Amen. Siyambonga noma ivangeli liya ngokukhuphuka liba amatshe amanye ngoba amatshe awafani khona amanye ongakwazi ukuphakamisa kodwa lokho akusase amatshe sekuyintwana. Amen. Haleluya. Ngoba lezi zinto lezi eqinisweni ngendlela osukhamba ngakhona umuntu yedwa anganamoya ongcwele ngeke ayiphathe. Amen. Isiyasinda. Amen. Inyama ayikhoni ukukuthwala lokho. Amen. Ayikhoni. Amen. Ayikhoni. Ngoba bukani bazalwane kuthiwa from Thursday to Sunday next time wonke umuntu ufuneka. Amen. Uma ungezanga awufaka. Amen. Akudala bazalwane. Akudala. Ngoba ufuna ukwenza ushintsho ufuna ukwenza into engajayelekile. Ngeke ukhube kwenza into yaziwa umuntu expecta ama results ahlukile. Amen. Akubona kahle bazalwane. Amen. Nakho kwe engize ngakho bazalwane. Amen. Umoya ongcwele uyakhala. Amen. Amen. Ukhalela. Family planning. Isaphila. Family planning uhlela mndeni. Amen. Uyakhala. Uthi uNkulunkulu mefuna ukwehlela emzini la kushadwe khona. Uhlangabezwa zililo zengane ezithi inkosi uzobajaja nini abasibuleli. Oh! Ungakwazi ukwehla methu yehla uhlangabezwa zililo zengane zethu esayibulala ngohlela mndeni. Amen. Ezithi inkosi you are fair for us. Amen. Ingane zethu kunokuthi zisikhulekele zikhala against us. Yiyo lento engiyimele. And the only way out ukuthi umama nobaba one day nje bavala inkonzo silayine ngaphandle. Sidlule nje sivuma omunye nomunye siphume kikho. Amen. Ngoba utho uNkulunkulu usathane uya kuye
afike ethi inkosi wamnika abangaki lo athi inkosi ngamnika 10 athi una 3 7 wanika nami ngingxenye yomndeni wakhe ngoba yena wakunika 3 wanginika 7 Amen. Kunzima. Sinomangaleli bazalwane. Uthola uSathane uyasimangalela. Day in, day out. Day in, day out. Uyephethe igama lakho efike umndeni wakakhosa. Nkosi wabanika abantwana abangaki? Athi uNkulunkulu 7, athi bane 2. Ba. Umuma uthi Sathane ngiyeke. USathane uthi wanginika ingane yakho. Ingane bazalwane iyi, ingane iyi. Ingxenye kaBaba nengxenye kaMama. So munika uSathane ingane umnika nengxenye yakho. Amen. Muthi Sathane suka, uSathane uthi but you are part of me. Yebo. Kaze kaJesu uphelele usizo. Amen. Igazi likaJesu eliyosisiza. Amen. Ngicabanga ukuthi obaba baseyifi. Kuphi. Kodwa into engiyitholile kuthiwa nabo banecala ngoba bakhipha imali baze badrive amakhosikazi babasaya. Ubaba umndeni ulahlekile ubaba uganele. Amen. So siyohlambuluka sonke bazalwane. Amen. Uma simfuna uNkulunkulu enze lamandla umbangelo uSandile abekhuluma ngawo izolo. Amen. Ufuna isikhathi. Ufuna sidlule khona bazalwane. Amen. Amen. Ufuna sidlule khona. Ngoba uze wanginikeza incwadi ethi Kayini umfowethu. Ngoba igazi lakhe liyakhala emhlabathini. Igazi lakhe liyakhala emhlabathini likhalela mina ukuthi Amen. okuhle ukuthi okungcono ngoKayini ukuthi wayazi ukuthi ule muntu yena. Asazi asazi bangaki esibabulele. Umbuzo wodwa bazalwane. Makuyipills lele lifakwe emzimbeni umuntu angakhuleka. uNkulunkulu mefaka ingane emuntwini ufaka umphefumulo nomoya. Inyama iyona ezokhula. Philisi lini elidla umphefumulo. Hey bantu. Hey Nkosi uJesu. Demoni. Demoni. Akunaphilisi ezodwa umphefumulo nomoya. Alikho. Amen. Demoni. Ubona nje sekudliwa umphefumulo nomoya. It's a spirit. Amen. So sibhizi siyokhala kuNkulunkulu, siyokhala kuNkulunkulu. uNkulunkulu ngibusisa ingane zithi ubagwebani. Thina sikhalela ibusiso. Ingane zithi ubagwebani. Asiqale sidluleni lapha. Hallelujah. Amen. Asiqale silungise. Amen. Amen. Kungenjalo esihogweni songena sigijima njengabagwebani. Akuna umuntu ozolibona izulu. Ngoba ababulala umuntu bayazi babulala umuntu kulula ukuthi ayovuma ngoba uyayazi le. Thina senza lokhu incwadi ethi lifana namathuna agezwa noma amahle ngaphandle. Phakathi agcwele amathambo. Sifana nesitsha esigezwa ngaphandle. Kodwa pha izolo besidlela umdoko ugezwa ngifaka irice namhlanje. Amen. Asigezi. Nkosi uJesu. If it is heaven where we want to go, we have to recheck ourselves. Iko ngithi isiyangithusa mina nami le ayisathwaleki umuntu eyedwa. Nkosi uJesu. Le ngendlela esishintsha ngakhona ayisathwaleki bazalwane. Nami ngiyesaba ukuthi Nkosi ngizokwazi ukuyithwala. Amen. Ngoba isiyasinda iko ngithi akusese yitshe sekuyidwala. Amen.
esingasiza ngokulibambisana ukuthi omunye abambe ngapha, omunye abambe ngapha, omunye abambe ngapha, omunye abambe ngale sikwazi ukuliphatha. Kodwa wedwa unganamoya ongcwele sesidulekile baba. Amen. Akukho la esizoya khona basingashisi. Ende okuzayo manje sikhulekelele ngoba uNkulunkulu meveza lezi zinto kanje usathana ufuna ukusibulala. Amen. Ngoba kushuthwa nje kuzonjani kuzogcwala umhlaba nabangakholwa bazoyizwa lento bawayeka amaphilisi bayekutshela umndeni. Amen. Bengakholwa benjalo beyongena thina silokho ize ngathi lento singangeni ngoba siyikhulume sangayiyenza. Nkosi uJesu. Hey, yeah. Yo. Ungangcono ngingabe umshumayeli noma ngingabe umfundisi noma ngingabe nagama Amen. kodwa ngiyobona umbuso. Hallelujah. Ngishumayela into Yes. engizogcina ngokuyikhuluma ngingayiboni. Amen. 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 So egameni lenkosi uJesu wazalani ngizongibonga uNkulunkulu ngoba ukuthi asambulele lento uthando umusa besiyoqhubana siqhubana sithi siyezulwini umuntu qeda ukuphuma emzimbeni uthole akukho zulu la Hey. Nkosi uJesu. uthi muphuma uthi indoda ziphi ingane ngoba ithi incwadi kaJeremiya before ngizokufaka esibelethweni sikanyoka ngakwazi ngabo izomprofeti wenzi umprofeti engakafika esiswini sikanyoka. Nkosi uJesu. Asithini ke uJeremiya ube wafika undile nohlela mndeni wayezobe kulelekile umprofeti kaNkulunkulu abaprofeti esibabulele Hey. Nkosi uJesu. bangaki abashumayela esibabulele. No. Amen.